Ephumeni omncane ophephile, uhlala indlovu encane okuthiwa uTembu, ehlala ithukubala nje. uTembu wesaba izinto eziningi, imisindo emikhulu, izindawo eziphakeme, izimvemvane, ngisho nesithunzi sakhe imbala. Ngolunye usuku ekuseni kakhulu, uqabuka umlilo ngenxa yokuthi kukhona ongawucishanga kahle umlilo abewubase ehlathini. Kuyingozi kakhulu lokho. Lo mlilo ubhebhetheka ngokushesha futhi wenza zonke izilwane zesabe. uZara uthanda kakhulu ukuyohlola izinto. Uyahamba eyobuka umlilo, futhi uvinjezelwa amalangabi. Akasakwazi ukuphuma, waze wazifaka engozini. uTembu ubonela kude umlilo. Uthuka kakhulu, uwesaba kakhulu umlilo. Kuzwakala umazwi ememeza, "Tembo, uZara udinga usizo." uTembu uqala ukukhala, "Anginaso isibindi, ngiyesaba kakhulu." Umazwi uyamkhumbuza ukuthi akukubi ukwesaba. Uthi, ukuba nesibindi akusho ukuthi awesabi. Kusho ukuthi uyakwenza okufanele ukwenze noma wesaba. uTembu uyakhumbula ukuthi izindlovu zingadonsa futhi zigcina amanzi amaningi embokweni yazo. uTembu ugijimela emfuleni, ugcwalisa umboko wakhe ngamanzi, futhi uyashesha eyosiza uZara. Ufutha umlilo ngamanzi, amalangabi ayacisha. uZara usephephile. Kamuva ilanga liqala ukushona, liqala ukuna. Zonke ezinye izilwane nazo seziphephile. Kwaze kwangcono. Ngalolo suku, uTembu ufunda isifundo esibaluleke kakhulu. Ukuba nesibindi akusho ukuthi awesabi. Kusho ukuthi uyakwenza okufanele ukwenze noma wesaba. Ngolunye usuku ntambama, kuyashisa. Ubiko oyinhlwathi udlala otshanini. Uphazanyiswa uvemvane futhi uyalujaha. Ngemva kwesikhathi eside, uyabona ukuthi sekude kakhulu nomndeni wakhe. Uyaqaphela ukuthi uselahlekile. Ubiko uqala ukukhathazeka. Useyadabukisa. uLayla uhlezi phezulu esihlahleni eside, futhi uyambona ubiko ekhala. Ubiko uyakhala, "Ngilahlekile Layla, angisakhumbuli ukuthi ngibuyele kanjani emuva. Nginenkinga yokukhohlwa." Izinyembezi zakhe ezinkulu ziyehla ziqathakela phansi, uyadabukisa. uLayla uthi, "Awunayo inkinga yokukhohlwa, unenkinga yokunganaki." Asizama ukukhumbula indlela yokubuyela emuva. Okokuqala, uLayla ubuza ubiko ukuthi uwelile yini umfula. "Yebo," kusho ubiko njengoba ekhumbula. "Bekushisa kakhulu. Ngaphuza amanzi futhi ngabhukuda emfuleni ukuze ngizipholise." Bobabili baqala ukuhamba bebuyela emuva, futhi bayawuthola umfula. uLayla uyabuza, "Zikhona yini izihlahla ezikhethekile odlule kuzo?" "Umango," kumemeza ubiko njengoba ekhumbula isihlahla esikhulu sikamango. "Ngiyawuthanda umango," kusho ubiko njengoba bebona isihlahla sikamango bese buqamamana. uLayla usiza ubiko ukuba akhumbule ngakunye ngakunye. Igquma eliluhlaza elibukeka njengemvubu elele. Isiganga esinotshani obude obuphuzi lapho amadube athanda ukucasha khona. Kanye nentaba ebomvu lapho kubonakala khona izinkozi zindiza phezulu esibhakabhakeni. Into ngayinye ayikhumbulayo imsondeza emhlambini wakubo. Lapho ilanga seliyoshona, ubiko uthi uyabheka, ubona umndeni wakhe.
ugxumagxuma ngenjabulo. Uthi, "Ngiyabonga Layla, ungisize ngakhumbula indlela yokubuyela ekhaya." Ngalelo langa, uBiko ufunda isifundo esibalulekile. Ukuze ukhumbule, kudingeka unakisise. Ngolunye usuku olushisayo, uZara ubona isihlahla sama-aphula. Naphezu kokuba nentamo ende, akawafinyelela ama-aphula. Uthi uyazama ulula intamo, akawafinyelela ama-aphula. uZara udangele, uhlala ngaphansi kwalesi sihlahla. Kusenjalo kuqhamuka uMazu, iwundlu lebhubesi ngemva kwesihlahla. uMazu uyazi ukuthi akuyinjalo ngokuthi umude kangakanani, kodwa kufanele uthole indlela ezihlakaniphile zokufinyelela umgomo wakho. Ubona inqwaba yamatshe eseduze nalapho, futhi uyayikhomba. uZara uyabona ukuthi kufanele enze njani. Ubeka itshe phezu kwelinye ngokucophelela, azakhela isitebhisi sokukhwela. Ukhwela kulesi sitebhisi samatshe, ulula intamo, uyawafinyelela ama-aphula ekugcineni. Njengoba eluma leli aphula eliconsisa amathe, uZara ucabanga ngesifundo asifundayo. Akuyinjalo ngokuthi umude kangakanani, kodwa kufanele uthole indlela ezihlakaniphile zokufinyelela umgomo wakho. Maphakathi nesavana yaseNingizimu Afrika, uhlala uBhejane ozethembayo obizwa ngokuthi uJabari. uJabari uyakuthanda ukucula, futhi ukholelwa ukuthi ucula kamnandi kunabo bonke kulelozwe. Kodwa ngeshwa, lokho akulona iqiniso. uJabari ufuna ukungenela umncintiswano wamathalente waminyaka yonke. Ngakho ubuza abangani bakhe abakhulu ukuthi bayalithanda yini iphimbo lakhe. Abangani bakhe bafuna aphatheke kabi. Ngakho bonke bakhuluma amanga bathi, "Akubuzwa." uLayla nguye kuphela otshela uJabari iqiniso. Uthi, "Khona awuculi kahle kangako. Lelo iqiniso limsulwa." "Uyangiphoxa," kusho uJabari. "Uthukuthela kakhulu futhi uyahamba." uJabari unquma ukungamnaki uLayla. Ngosuku olulandelayo, uma emgqeni amahora amaningi nezinye izilwane ezifuna ukungenela umncintiswano wamathalente. Ngosuku lomncintiswano, uJabari ungena esiteji uqala ukucula. Ubhimba kangangokuthi zonke izilwane ezilalele ziyacasuka, ziqala ukumemeza zithi, "Phuma, phuma!" Ezinye zimjikijela ngezithelo. Kuyadabukisa kakhulu lokho. uJabari uzizwa ephoxeke kakhulu. Uyasuka abaleke, agijime ngejubane. uLayla ubona konke okwenzekayo ekude, futhi uyamlandela. uJabari uthi, "Uqinisile Layla, angikwazi ukucula." uLayla uthi, "Akukubi ukungakwazi ukwenza into ethile. Akekho okwazi ukwenza kahle yonke into. Awubheke mina, angikwazi ukudansa." "Hey, uqinisile Layla, yakuhlula ukudansa," kusho uJabari ehleka. Ngalelo suku, uJabari ufunda ukuthi angamethemba uLayla ukuthi uzohlala ekhuluma iqiniso. Ufunda nokuthi akekho okwazi ukwenza kahle yonke into. Ngakho unquma ukugxila kwelilodwa lamathalenta akhe, amandla akhe. Ngonyaka olandelayo, uwina umklomelo kaBhejane omncane onamandla kunabo bonke kulelozwe.
Noma kunjalo, uJabari uyaqhubeka epractice ukucula lapho egeza empophomeni. Futhi njengoba isikhathi sihamba, uya ngokuya ecula ngconywana. Abuti! Abuti! UMazu uyiwundlu lebhubesi elinganaki. Uthanda ukugquma esuka kwelinye idwala aye kwelinye. Kodwa uhlale egquma nje angabheki nalapho egqumela khona. Ngesinye isikhathi uyagquma nje enganakile futhi uwele emeveni. Lokhu kuba buhlungu kakhulu. Kokunye uyagquma nje enganakile futhi uwele esidlekeni sezinyosi. Azikujabuleli lokho iy'nyosi. Ngesinye isikhathi uyagquma nje enganakile, acishe awe esuka esiqongweni. Kuyingozi kakhulu lokho. Akafunde emaphutheni akhe. Lokho kuyinkinga. Ngolunye usuku uMazu uyagquma nje enganakile futhi uwele esihlabathini esibishayo. Kuba nzima. Uzama ukuphuma, kodwa sekwephuze kakhulu. Ubisha esihlabathini. Ngaso leso sikhathi uvela uSilas, inhlwathi eyiqili ngemva kwamadwala. Uyahlebeza athi, "Ngiyabona ukuthi usenkingeni Mazu. Ngicela ungisize." Ukhala uMazu njengoba eya ebisha nakakhulu. "Ngingakusiza," kusho uSilas emomotheka ngendlela enobuqili. "Kodwa ngelinye ilanga kuzodingeka nawe ungisize." uMazu uyangabaza. Uyazi ukuthi uSilas uyinhlwathi enamacebo amabi, kodwa akukho angakwenza. Uthi, "Kulungile." uSilas uzongolozela umzimba wakhe omude kuMazu, futhi kancane kancane uyamkhipha esihlabathini esibishayo. uSilas unyonkoloza uMazu, futhi uyamtlinya. Uyahlebeza, "Ungakhohlwa Mazu, uyangikwelela." uMazu udonsa umoya, akhululeke njengoba uSilas ehamba. Uyabona ukuthi ukunganaki kumfake engozini nasesikweletini sikaSilas. Kusukela ngalolo suku, uMazu uyabhekisisa ngaphambi kokugquma. Ngalolo suku, ufunda isifundo esibalulekile. Uma senza amaphutha, kufanele sime kancane sicabangisise ngemiphumela esibhekene nayo. Ngaphambi kokuqhubeka sijabulela ukuphila. Lokho kungasindisa ukuphila kwakho ngelinye ilanga. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com